njengoba sisho ukuthi abantu abasenabazali nato esimweni esinjengazo how seke kwenzeka babi iy'khathi ezahlukene kodwa ikhona ingane nje esanda kuhamba ya abantu bakubo bacebile kakhulu kodwa bayithatha kodwa futhi kancane 23 years 22 years yes bashiya amabhizi bashiya nje icebo ngempela so ithini usaba in communication naye noma wathi behamba yozwe bakhatha fake connection fake nje ukuthi bamgada yini ngakhosi